Wemkhwanazi wena gagisa kwanje amadoda yona enkosi kwaZulu lukhukho lomhlanganiso hlambi lentaka phakama lentaba zakwaZulu lomafa indlala yomkhonto izithutha zifa indlala yokudla lo umzama kabebese usikhumba kuthethwa kamantiwane obekuthunjwa komantwane bekungadliwa ndoda yena wakudla ngesiqhelo wakudla ngeyintelezi ugwagwa luyagwagwa emagwegweni owasingathi uhohwa wangalidlulisela emlonyeni bambona isandla ukutshutshuba kwabe kwangathi futhi ulisile yena engalisanga bathi futhi ulisile kanti ulidlile umqulu weqabi lenkomo eziyodliwa ngamadoda abamkhulu kanti amadojana azokhonza waza wena wahlokoma kwathi kwabezindlwana abakatshaka abelelesile babethethe isilongo umzilikazi kamatshobana wena wazihluthula umabuya okungabuya amadoda ebuya ngejoza langehlaba kwagwagwa luyagwagwe umfana wezulu owaciba ngomkhonto esikhwebesini kwaphepha inkosi yamantuba uyesabeka mkhonazi gagisa banje amadoda yona yenkosi shebhwa beswazi umtubatuba umtuba lokelela amadoda wena wagula wabisa intaba.